umkhulu Mawunde. Ngishala eMhlanga around eDurban eThekwini. Imisebenzi yonke ngiyenzela la eThekwini. Office lami lingakhona. Ngiwenza into live. Ngize la kokutshengisa imisebenzi ngiyenzayo. Umuntu uyithandayo azokwazi athathe inamba uyibonayo lapho angifonele. Into yokuqala ngize kokutshengisa amandla awabhibha ukuthi uwabhibha usebenza kanjani. Mangikhuluma indaba yawabhibha isindaba sayimali. Ngenxa ukuthi semhlabeni kunasinkinga siningi. Umuntu mawuna inkinga asokwazi ukuthi angithinte. Into yesibili ngiyakwazi ukuthi umuntu mawuboshiwe ejele ngiyakwazi ukumkhipha. Ngiyamkhipha futhi same day. Noma kuba ukuthi uzame kwabantu bangakanani. Ungalashe ithemba, thatha inamba yami ungifonele ubone ukuthi ngizokusiza kanjani. Into yesibili esithathu mawukuthi umuntu vele sinkinga siningi semhlabeni. Mawukuthi ke udinga ukuzizakala ahlambe nesinkinga ubhekene ngazo like isithwazo. Nginako kuningi, ngina indlela ingenawo ubungozi. Ngina indlela inabungozi. Kuzoba kuwena umuntu, kuzoba kunina abantu ukuthi ufuna kuphi. Uzongifonela ukuthi umkhulu ayi mina kodwa lisadi lami bengifuna into yokuthwala. Mina ngizokusiza ngokuthwala ngendlela udinga ngayo wena. Omunye mawufika ukuthi hayi umkhulu Mawunde mina ngiyacela ukuthi ungisize indlela ngibe right ngasempilweni yami. Izinto sasempilweni like semhlabeni sikhala ngezinto siningi. Ungakwazi ungifone ukuthi hayi mkhulu ngidinga usizo ukuthi ngibe right. Kodwa ke angidinge izinto like isihlangene negazi. Ngidinga izinto si right singabe khona ubungozi ngaphakathi. Umuntu ngiyamsiza kuleli side. Ushimisa umuntu ngiyamsiza kwindlela uyithanda ngayo ukuthi ngimsize. Into ngizoyisho ngayo. Noma mawukuthi umuntu isangoma. Noma umuntu mawukuthi mhlambe izinto zakhe sivalekile. Mawukuthi mhlambe uyasebenza. Kutholakala ukuthi into uyisebenzayo awuyibone. Ungakwazi ukuthi ungifonele ayi baba ngina inkinga ingakuthi. Ayikho imigomo iningi ilandela like into isabekayo. Mina ongithinte efonini sikhuluma. Umuntu ngizoba ngimsiza according ukuthi umuntu mawungifonela udinga ngimsize ngani. Mina ngizothatha le into ngimsize. Ufuthi kumsiza kwami before yena kuhamba ekhaya. Mawuphuma la kumina uzoba uyibonile into uyifuna ukuthi iyasebenza na ngiyakwenza same time ubona. Ayithi mawufika kumina ngizokutshela mawufikile hamba ngizokwenza mawusekhaya. Ngiyaenza yonke into la. Ngikwenze into uyifuna ukuthi ufuna ngikusize ngani. Wena usho ungasabi izinkinga ubhekene ngazo. Athi umkhulu ngidinga into ingakuthi. Mina ngikusize same time sihlele ndawonye ubone ukuthi hayi ngempela umkhulu uyasiza. Okay. Mawukuthi una umuzi ahlamba usakwazi nikulala. Isingana sakwazi nikulala. Kuna abantu bayakuthakathela kulo umuzi wakho. Mhlambe ke mawudinga ukuthi ube right uthole ukuphila. Mina ngiyakwenza ukuqinisa umuzi ngiyakwazi. Ngiyakwazi futhi ukuqinisela umndeni. Ukuqinisa umndeni, uqinisa umuzi. Ngoba kungenzeka ukuthi umuntu ufuna ukuqinisa umuzi kodwa imizimba ayiqinile. Ngingakwazi ukuthi ngiqinise umuzi, akekho umuntu azokwazi ukuthi akuthole. Uyayizwa lento? Akekho umuntu azokwazi ukuthi akuthole mawuphakathi. Kodwa mawuphumile ke eminyango azokwazi ukukuthola ngenxa yokuthi uyahluleka ukuthola phakathi senjini. Mawuphumile eminyango azokuzonda azokwazi ukukuthola khona. Kodwa mawufuna ukuthi ube usithlongo yonke indawo ngiyakwazi ukuthi ngiqinise umuzi nani futhi nihlala kulowo muzi ngikuqinise kuwenza ukuthi mawukuthi bazokulandela eminyango kufane futhi bangakuthole. Okay. Nako ke mawukuthi mhlambe umuntu wokuthi uhlangane nezida senu ahlambe akudubule bafisa ukudubula ngesibhamu. Mina ngina umuntu ukuthi ngikulungise umuntu makudubula awudubuleke.
le into futhi ngiyayikwenza ngempela, akuyona into yokuthi mhlambe mawufuna kubona uthathe inamba uze kumina. Kukhona ukuthi mhlambe untshontshiwe ekhaya, kuntshontshiwe izinto siningi sihambile sithathile abantu, ngiyakwazi futhi le izinto ukuthi ngisibuyise same time. Makuthi kuntshontshiwe noma kuba imoto noma kuba into intshontshiwe ngiyayibuyisa same time. Uyayizwa lento? So mawukuba ukuthi ahlambe like indaba yasemathandweni, hayi leyo ke iba indaba ilula kakhulu, indaba iphansi. Like ngizothi ngiye kwabantu selisa, mawumbona ukuthi umama akahambe kahle, uyazama kumkhuza ngapha nangapha, umama akakulalele, umama ugcineza ukhipha izinto sibovu kuphela emlonyeni wakhe, akakuhloniphe, akakuwenzele lento uyifunayo, unakukhuluma. Mawufuna ukuthi umama umhlalise phansi, ngiyakwenza. Mawukuthi okay umama uthathiwe nabanye abantu, kodwa ke uyazama ukumfonela, uyazama ukumgada, uyazama ukumjaka ukuthi umthole abuyele ekhaya, akabambeke umama uthathiwe nomunye umuntu, noma kungabe uthathiwe umuntu unayimali kanjani. Mina ngiyakwenza ukuthi umama ngimlungise, umama ukuthi ahlale phansi, angabe uhamba kwabanye abantu, uzoba umuntu wakho wena wedwa. Futhi ke mawubuyile kuba ngampela luthando lwangampela, bewungalindelanga ukuthi lusoba khona futhi kwasibili. Nako ke siye mawukuthi umuntu silisa manje, mawukuthi ubaba naye akabambeke, mawuyitholele imali yakhe akalale ekhaya, uyayihambela. Mawukuthi utholele imali yakhe ushiya wena, uthatha sinye sintombi, uyayibona konke lokho. Mina ngiyakwenza mawukuthi ubaba mawuholile futhi imali yakhe, ngiyabona lento, awukwazi uyidle lapha ekhaya, inyama idliwa nabanye abantu. Mhlawumbe ngeke kunandi kudliwa nezinye izintombi, kodwa ushiya singane, ushiya ifamily yakhe ekhaya idla ospinach, yabona yonke lento. Nifisa ukuthi nidle inyama, kodwa ubaba akayithengi konke lokho, kodwa ubaba utholakala ekhaya, siphelile imali. Uyayizwa lento? Mina ngiyayilungisa yonke lento ukuthi ubaba abambeke, atholakala ekhaya, abajabulisa singane nomama singane sakhe. Mina ngiyakwenza futhi lokho, noma kuba ukuthi ubaba uyathetha kanjani, noma kuba ukuthi ubaba unesinkinga singakanani, ngiyayikhetha yonke lento. Ubaba ngiyamsiza, ngiyamhlalisa phansi. Uyayizwa lento? Mawukuthi ke unasingane ekhayeni, siyenza izinto singekho right, niyazama kusibamba ukuthi hayi naleli khaya li right, ningabe nizula kwabantu, ahlambe siyabaleka siye kodle iwunga kwabanye abantu ngale singane, lapho ke sibuye ngokuhlanya. Ngiyayilungisa yonke lento, ingane yabuyela ekhayeni. Uyayizwa lento? Lo khulumayo umkhuluma wude, ngizoka eZanzibar, ngize lapho wenza le imisebenzi yami. Umuntu uthandayo afone straight, afonele inamba yami straight, WhatsApp call noma i-video call, ngiyayi-answer. Noma kuphi ungakhona, kodwa umuntu kumina ngiyazi ukuthi usofika ukhala, kodwa la umuntu kungena ukhala, uphuma ujabula. Futhi ukujabula kwenu ngeke wazi ungikhoshisa impilo senu sonke. Ungabuze kwa umuntu ukuthi umkhuluma wundi uwenza njani, oza kumina, kodwa izinto futhi ngisiyenzazo ngizokukhombisa ukuthi obe nolwazi, obe neproof ukuthi ayimkhuluma wundi akakhulumanga ngomlomo. Nako kukhona wasifezela ngakho, sikubonile nathi ukuthi hayi umkhulu uyasebenza ngempela. So ngifisa ukuthi ke ningabe nisaba mawuza kumina kuthi hayi ahlambe masiya umkhulu mawundi, ahlambe kusoba nenkinga ingakanani. No, umfonele, ngoba ngiyazi ukuthi okay like kuna inkinga sayimali kuba imfihlo ya umuntu. Uyayizwa lento? Kodwa konke lokho umfonele, ukhulume nami, mina ngizokuchazela kahle ukuthi 1 no 2 no 3 no 4 siwenza into engakuthi, ngoba mangikusiza sizothola kubambisana phakathi kwethu sonke. Mangithi kubethela noma isibayeni, abantu bana inkomo, bana igusha, bana imbuzi,
ngiyakwazi ukubethela ukuthi le izinto ngeke futhi sithathwe ngabantu. Makuthi izinto sintshontshiwe more than 4 months ago, ngiyasibuyisa noma 1 year ago noma 2 years ago. Makuthi le izinto sisakhona, ngiyasibuyisa nani futhi niyasibona ukuthi hayi baba izinto siyabonga kakhulu sesibuyile. So ngiyabonga kakhulu, ngiyazi ukuthi ababukeli niyabonga, abalandeli bayangizwa futhi. So ngiyabonga kakhulu, befuna ukuthi ngikushiyele lo mnyalezo. Umkhulu Maunde usho kanjalo. Mawudinga usizo, thatha inamba umfonele, sizokwazi ukuthi sixoxe efonini. WhatsApp call, video call noma i-call straight. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Ngiyabonga.